engathi uNkulunkulu angakulondoloze kubusise la khona ke bese uyaphumelela nje ube nokuthula uthole umuntu ozokuthanda ube nomuntu onayo njengamanje ekuthanda kakhulu umuntu lo umthande nawe ukuphumelela emsebenzini ebhizinisini kodwa ke qiniseka ukuthi like le video subscribe futhi igama uPastor Lingi uaviwe well ukuthi sawubona pastor bengisacela ukubuza kuchazana uphupha ke la ulimele kodwa ke siphola futhi silonda ngiyabonga shula unesilonda sesiyaphola noma ke ngifuna sibheke indaba lesilonda isilonda singaba yini esingachaza ukuthini noma ke ilonda singachaza ukuthini uma seyiphola kungasho ukuthini kuningi kungasho ilonda ngane kwethu akusinto yodwa into oqala engasho uphupha mophupho nesilonda ngaba nje singathi thina uphupha izilonda noma unezilonda kuwuphawu lobuma ukuthi wena unesilonda lokho kungasho ukuthi kumele uqaphele futhi uphenduke ulahle izono kungenjalo uNkulunkulu uzokufulathela phinda kujezise kabuhlungu uthi Deuteronomy 28 verse 27 uthi ke inkosi iza kwehlisela amathumba phezulu kwenu njoba yenza kwabaseGibhithe uyokwenza imizimba yeni iphuphume isilonda uyogcwala utwayi futhi uyoluma kodwa ngeke kube khona ukuphulukiswa nako kwesibili okungenzeka uma uphupho nesilonda singathi thina kungaba uPaul kuma kungukuthi unesilonda lokhu kungasho ukuntula ubungcwele nokubhuqabhuqa noma ukuthi nje ubhuquzwa mhlawumbe ngenza usabhuquziswa ukuxhaxha ngelwezono okudingeka uzilahle bese uyasindiswa wamukela inkambo kaNkulunkulu uHosea 6 verse 1 uthi wozani sibele kuJehova ngoba ke kuba yena usidwengulile uyakusiphulukisa usishayile uyakusibopha uyakusiphilisa ngezinsuku ezimbili asivuse ngosuku lwesithathu siphile phambi kwakhe ukushuthi la ukuba nezilonda kungakhomba ukuba nezono uma useyiphola kusho ukuthi uyasindiswa ngoba la ikhuluma ngoJesu Kristu uyena osesiphulukisa ngokuba sizolini kufana ukuthi umuntu osuke egula number 3 uma uphupha isilonda noma unezilonda uPaul uma ukuthi wena unezilonda lungasho nje ubunzima lungasho ukugula lingasho ukudabuka lingasho usizi nenhlupheko ezayo uLuka 16 verse 20 esangweni lakhe kwakukhona isinqibi okuthiwa uLazaro sigcwele izilonda futhi number 2 number 21 empeleni futhi silangazelela ukudla okuwetafuleni lesicebi kwafika nezinja zamkhotha izilonda number 4 ukuthi uma uphupha izilonda singathi thina kuwuphawu oluhle uma izilonda seziphola kusho ukuthi ke lindele ukuba ngcono nje kwempilo lindele ukushabela lokubunzima lindele ukuphulukiswa lindele ukuphela kosizi nenhlupheko uJeremiah 30 verse 17 ithi ke ngokuba ke ngiyakubuyisela ukuphila kuwe ngelaphe izilonda zakho kusho Jehova ngokuba ke bakubize ngokuthi oxoshiweyo nesiyoni esingafunwa umuntu number 5 futhi uma uphupha unesilonda kuwuPaul uma isilonda sesiphola okungasho ukuphulukiswa kwezono ngasho ukusindiswa nokubuyisana noNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu akakulonde besibeka indaba lweyilonda uma umuntu uthuna ilonda kodwa phinde isabheka ukuthi mase yiphola ke kuningi ngenza ukuthi ngeke ushinto yodwa siyabonga uphela Siweni phansi